Son of Man sets free is free indeed. The struggle is over. Phakamisa kakhulu isandla phezulu. Phakamisa kakhulu isandla. Nanso kuyaphuma lento. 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 Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma manje. Iyaphuma right now. Iyaphuma right now. Iyaphuma right now. Iyaphuma right now. Ungayibambi mntanami, ungayibambi yasha right now. Bheka phezulu. Bheka phezulu. Ngithe bheka phezulu. Bheka phezulu. Nanso kuyaphuma ngegama likaJesu. Nanso kuyaphuma right now. Nanso kuyaphuma nalapha. Iyasha right now. Iyasha right now. Nanso ke. Aishash. Shush. Salapas. Hey, niyaphuma. Angis. Dulani isandla senu. Dulani isandla senu kuyi. Bekani uthi uhamba kanjani? Bheka lesilwana bamfake sona le ntombazana. Bheka lezandla, bheka lezandla. Bheka lezandla, bheka lezandla. Bheka lezandla, bheka lezandla. Naso ke lesilwane siyaphuma right now. Siyaphuma lesilwane mani. Naso ke siyaphuma lesilwane. Faka imic. Siyaphuma la kuyi. Nithi niyaphuma la kuyi. Beka ukuthi hamba kanjani. Nansi namhlanje yaphuma lento. Right now in the name of Jesus. Ayiphume. Ayiphume. Nithi ayiphume. Ayiphume. Nanso kuyaphohla right now. Ebazalwane izinto ezifakwa ngabantu lezi akazalwanga nayo lento le akayifakwa ngabantu abangamazi abantu abayizihlobo zakhe lo mntwana njengoba ulawusha ingane ekhaya sifakwe lento le niyaphuma la kuyi angilisi niyaphuma la kuyi lolani isandla senu kuyi ngithi ayiphohle le thambo akabuyi ayiphohle akabuyi ngithi akabuyi ayiphohle le thambo yaphuma la kuyi Shasha, Dulan Santa Sanui. Keep up. I got Saligat. Senamish. Nabila. Sofala. Ebafowethu aba izinto ziyavalwa anithi amen. Hlala phansi beka isandla ekhanda lakho uthi ngegama likaJesu khuluma ngamandla uthi ngegama likaJesu wonke abathakathi abavala into zami bayasha njengamanje uzwenzani into zakhe sofana into zakhe
Ngimfakeni. Ngimfakeni. Inyoka ayiphume le nyoka lulani isandla senu bheka le nyoka iphuma kanjani nansi yaphuma le nyoka nansi yaphuma le nyoka isheshe iphume ayiphume ngaphinde nibuye kule ngane shayela ushesa isandla. Glory to Jesus. Amen, amen. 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 Phuma kuye. Ngithi phuma kuye. Phuma kuye. Nizomenzani? Nizomenzani? Anifuna ukwenzekeni? Anifuna ukwenzekeni? All right, keep in mind. Wamba nobani umntwana lo. Mphakamiseni bambone. Mphakamiseni bambone. Wamba nobani? Agaf. Sesi. Ubani uyini la ku? Mina kuMaxolo ngwakamnguni kodwa Uyini la kuwe akeme la. Abheke mina. Uyini la ku? hayi umakhelwane besenayila. Ungumakhelwane. Yeah. It's fine. Ubani igama lakhe? U-O. U-O. Yeah. Lula nisandla seni ku-O. Ayibona le. Keeper. Phumani kuye. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shasha. Angizwa. Yakushisa. Wamfakani umntwana? Umfakeni? Ufakeni? Niyaphuma noma sa? Niyaphuma la kuye. Niyaphuma la kuye. Hapan. Hapan. Phumani kuye. Ngenzani? Ngimenzani? Ngiyamloya. Ningabathakathi babuye indawo. Yini igama lendawo? Yini igama lendawo? Yini igama? Usipila le. Usipila. Ubi. Phuma. Send Phuma. Teteleni bahambe. Phuma kuyi. Ateteleni bahambe. I catch I shasha hambelet. Lolu isandla sakho kuyi. Amanzi. Sawuphilile phakama. Phakama. Ubani igama lakho? Ubani? Olwethu. Olwethu. Yeah. Olwethu. Yeah. Masakha. Bekubhlungu kuphi? Bekubabhlungise. Kuphi? Bekubabhlungise. Isikhathi kubabhlungise. Olwethu. Khuluma inkulumo ezwakalako bekubhlungu kuphi? Bekubabhlungise. Isisu. Yeah. Inda futhi.
Bekubabuhlungisisa. Linda futhi. Bekubabuhlungisisa. Uthi bekubabuhlungu kuphi? Khulumana enkonzweni ubabuhlungu kuphi? Bekubabuhlungu isisu. Uzala amanzi. Lulani izandla zenu. Lesisu namhlanje ngiyasithulisa. Lento beyifakwe esiswini namhla yaphuma. Phuza koqina. Eka mina ke olwethu. uJesu ukuthandile uyazi. Ngitheni? uJesu ungithandile. Khuluma kakhulu. uJesu ungithandile. Ngoba number 1 uphilisa isisu ebesibuhlungu. Number 2 uphilisa ikhanda. Kwenzekani ekhanda? Leli babuhlungu. Sometimes lo babuhlungu leli side leli ngalo kwengathi ngiyanqamuka kwesisikhathi kubuhlungu ngayo. Philisa ikhanda. Philisa ukhanda. Akamphilisanga khanda kuphela umphilise nezinyawo. Hayi amadolo, ngisho inyawo la ngaphansi kweinyawo zakhe. Bekwenzekani phansi kweinyawo? Behlephuka like ubusika nehlobo bekuba ngathi nginamansense zibe buhlungu vukale zibe hlaza. Usaya esikolweni? Uqine kubani? Agcina grade 9. Grade 9. Bekumele ngabe uqedile kwaba nomuntu wathatha i-exercise book lakho yama notes. Wathi ubuyele esikolweni uyobhala i-handwriting yakho yatshintsha. Yashintsha. Lama handwriting akho ayi2 kunale yaqala before kulahleka inqwadi. Wathi uqhubeka nesikolo uthi uyabhala i-handwriting yakho yashintsha. Ongizwile? Yeah. Kwenzeke nini lokho? Kwenzeka 2022 Kwenzekani? esikoleni. Kwenzekani? Khona ngambole exercise after lokho bese kuba nokuthi mhlawumbe ekubhalwa ngizonga focus nginganaki kusinye isikhathi wathi ngizothanda ukudlala bese kufanele ukuthi kubhala ama test bengiba nenkinga yamehlo. Wasiqala nge-exercise book. Handwriting yakho isafana? Cha. Injani manje? Sengibhala ngenye indlela nje like uthotha ubhuti wami uzothaba ubhala kabi sisi. Akusafani nakuqala. Uthi sowubhala kabi? Yebo. The day kwalahleka incwadi yakhe is the day bamthakatha ngayo. Wathi uqhubeka nesikole handwriting yakhe yatshintsha. Lolu isandla sakho kuwe. Libongwe abantu libongwe isho ngamandla igelo phakamisa isandla Izandla zakho kulomntwana washintsha handwriting yakhe bathi namhlanje uThixo uyayibuyisa handwriting yalomntwana namhlanje uThixo uyayilanda ingqondo eyathwetshulwa kulomntwana ene uzoba successful phambi kwezitha zakhe angeke bafela bathakatha lo mntwana bophila babone impumelelo yalo mntwana. Umile lento. Umile lento. Egameni lika Jesu. Bandla lithi amen. Philile namhlanje. Angiphinda ngisho mntaka baba lapha ekhaya ngithi mina ngeke ngehlule lento abakufake yona ngoba ngiyazi mina ufakwe ngabantu lento abakufake yona bayifake ngamaphupho wayidla ngamaphupho lento abakufake yona ingene ngomoya lento abakufake yona ihlele emadolweni lento abakufake yona ivala imali yakho ngicela njengamanje ungilalela umntana ofikela kimi beke ngaphasa esikoleni ngimphuzisela amanzi wami lawo nawo lamanzi uthe ngiphuza lamanzi waphalaza umnenke kanti omunye umama yena bekathi kunento enyuka kanje uphuzela amanzi lawo waphalaza inwele zomuntu
ngicela ukuthandazela wena ke ngicela uvuke ekseni njengoba ngikhuluma nawe vukela khona ekseni ugijimele office uyoqela amanzi uthi uqela ichibi uwaphuza lamanzi ungakahle lutho but right now ake ugijime uye laphana kwi-tap yakho tap yakho uvulela amanzi uwafaka eglasini njengoba uwavulela amanzi uwafaka eglasini let me pray with you baba ngiyabathandazela bonke ababukele emakhaya nange omunye akalali nange omunye uyakhula nange omunye umoya isisu siqhwala umoya nange omunye futhi kunentuli unehliso nange omunye izinto zakhe zihambi kahle izinto zakhe zibophekile into zakhe zivalekile ngiyabathandazela ngithumela umlilo kamoya engqwele ngithi babaphile nange omunye uphethwe ikhanda linganqamuke ngithi babaphile nange omunye inyawo ziyashisa ngithi babaphile nange omunye umzimba uyasinda ngathi uthwala amatshe ngithi babaphile ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha amen. Phuza lamanzi njengamanje emva kokuphuza lamanzi ngicela wenze sure ukuthi uvuke ekseni uyoqela ichibi ema-office. God bless you. Amen bangcwele ngiyanibingelela. Ngizothula ubufakazi ngosawodwala ekhaya. Usawodwala ekhaya ungisebenzelile kakhulu bekade nginenkinga yesichitho sokhuphe nginento engasebenzisa usawodwala ekhaya saphela isichitho sokhuba ngithi njengoba ngikhona namhlanje ngizocela ingilosala ekhaya ukuthi mayizibona ngiphi umsebenzi opermanent ngiyabonga. Sanibonani bazalwane ugogo uMambambo lo lukhele enkumba ngifikile la ekhaya akunomama ngathatha usawoti ngayowuquba nomhlabathi wasekhaya bazalwane bekungekho ukuzwana phakathi kwekhaya mina nobaba sihlezi sithethisana bazalwane ngineminyaka ewu56 ngishadile nobaba kodwa ubaba ubengakaze anginike ikhadi namhlanje unginike ikhadi bazalwane wathi Viewers all over the world, I am standing here with this lady for 56 years. She was married to her husband, but the husband was not giving her money or even the card, the bank card. But as she was speaking right now, she's holding this card. To the glory of God. The struggle is over. Let there be light. ngiyabonga kakhulu ngogcobo likaBaba Apostoli uNdlovu. Ufakazi engizokhuluma ngabo ikhalende. Ikhalende yaBaba uNdlovu ingisebenzelile ekhaya lami. Kungene izulu langena ngefastela ekhaya lami. Laphuma ngalo futhi ifastela layoshaya isiqonga eminyango
lento abakufaka yona ivala imali yakho. Ngicela njengamanje ungilalele. Umntana ofikela kimi bengaphasa esikoleni ngimphuzisa lamanzi wami lawo. Nawa lamanzi. Uthe ngiphuza lamanzi waphalaza umnenke. Kanti omunye umama yena bekathi kunento enyuka kanje. Uphuze lamanzi lawo waphalaza inwele zomuntu. Ngicela ukuthandazela. Wena ke ngicela uvuke ekseni njengoba ngikhuluma nawe. Vukela khona ekseni ugijimele office uyoqela amanzi uthi uqela ichibi. Uwaphuza lamanzi ungakahle lutho. But right now ake ugijime uye laphana kwi-tap yakho, tap yakho uvulela amanzi uwafaka eglasini. Njengoba uwavulela amanzi uwafaka eglasini, let me pray with you. Baba ngiyabathandazela bonke ababukele emakhaya. Nange omunye akalali, nange omunye uyagula, nange omunye umoya isizo siqhwala umoya, nange omunye futhi kunento unehliso, nange omunye izinto zakhe zihambi kahle, izinto zakhe zibophekile, into zakhe zivalekile. Ngiyabathandazela, ngithumela umlilo kamoya engcwele. Ngithi babaphile, nange omunye uphethwe ikhanda lingenqamuke. Ngithi babaphile, nange omunye inyawo ziyashisa. Ngithi babaphile, nange omunye umzimba uyasinda ngathi uthwala amatshe. Ngithi babaphile ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Phuza lamanzi njengamanje. Emva kokuphuza lamanzi ngicela wenze sure ukuthi uvuke ekseni uyoqela ichibi ema-office. God bless you. Alikho igama asekhizana. Alikho isandla kulomntwana. Lulana isandla kule ngane. Ayiphohle lethi ihambe. Ngithi ayiphohle ihambe. Iyaphuma la kulomntwana. Sheshe uhambe. Alelisi. Senabidla. Lulana isandla senikuyo. Ngaphinde nibuye. Niswidle. Ningaphinde nibuye. Ngaphinde nibuye kule ngane niswidle. Ningaphinde nenzeni? Sibuye. Lenhle leswini noma enyaweni. Yonke indawo. Benizomenza. Uyangilimaza Thauka. Sheshe uhambe. Phuma nibuye. Seniphumile noma sahlezi? Sahlele. Angizwa. Nambile noma sahlezi? Senambile. Sisambile. Nenzani? Phumelela. Sifuna phumelela kita. Anifuna ukwenza ke? Sifuna phumelela. Uhamba nobani umntwana lo? Uhamba naye? Funa yaphumelela. Abafuna aphumelela. Ubani igama lakhe mama? Okuhle. Ukuhle. Ingane kabani? Yami. Kwenzekani ngayo? Yahayiza Ihayiza esikolweni noma ihayiza kuphi? esikoleni. Naye ngaya ngesikolweni Kuyenzeka ihayiza kodwa kujwayelekile. akujwayelekile. Yebo. Into emenza hayize ngibona inwele ezavele zaphela endaweni ethile mara nangimbuka ngalamehla enyama ngibona ngathi ziphelele kodwa inwele ezivele zaqothuka. Yini yaziko ngale ndaba eyinwele mama? Ayikho ngiyazi. Ayikho yaziko. Yebo. Sizayithola. Lula nisandla seni kuyi. Nilula la kuyi. Lula nisandla seni kuyi. Nwele ngiyibona iphelele. Nathathane yakhe. Nathathane yakhe. Nathathani. Nathathani. Akazi. Nathathane yakhe. Akazi. Uma noma sahlezi. Sahlele. Nenzani? Sahlele. Niba ngakhi la kuyi? Akazi. Niba ngakhi la kuyi? Abathathu. Yilwane noma ngabani? Akazi. Yilwane noma ngabani?
Namhlanje iMike ayisekimi. Phumile. Lenzani? Sesihambile. Niyakuphi? Ngesiphinda sibuye. Niyakuphi? Sibuya lapha la khona. Nivela. Nivela. Kamaje. Kabani? Kamaje. Ukuze nifake lezi zinto namenzani? Asemfundi. Unenzeni seningamfundi? Ubawaye. Angizwa. Ubawahambe. Uma wakhe akahambe. Ubawahambe. Siyasala nabantu ababonke. Izosala nani? Nabantu ababonke. Ndeyise. Oza mama. Uma wakhe ahambe. Uma hambi. Khuluma into ezisalabo man. Wahlalelani ngoba umyeni wakhe sewafa bambulala abantu bamdubula yena usahlaleleni ahambe ngifuna yakhe Nifuna hambe. Lento. Hey, mamela mina. Lento leni bathakatha ngayilapha egqekeni noma isemzimbeni wabo. emzimbeni wakhe Yini igama lalento? Izizwe. Uze nibafake izizwe nathathane yabo. Nathathane. athatha amasokisi ipenti inwele Bathatha amasokisi, ipaint, inwele. Asibuyele mama endabeni yeinwele. Quiet. Mama, amasokisi akhona wazi ukuthi adukile. Angisakhulumi. Awazi. Hayi angazi. And then amasokisi nani nepaint ne? Awazi nayo. Hayi angazi. Inwele ke Hayi angizazi. awazi. Yebo. Awuthi amen. Wahamba nabo. Akenzi baba. Oza baba. Quiet. Meke khona lapha. Baba. Yini into ethinta inhliziyo yakho? Into shwili yongane. Angizwa baba. Into shwili yongane. Ilezi zinto eshoyile ngane. Khona okwaziyo kulezi zinto abayishoyo. Yebo. Ikuphi okwaziko mkhulu? Hayi ukuthi lengane yamfowethu washona ongilama bamdubula manje ekhaya bebevele bethi akahamba makoti. Bebethi akahamba umakoti. Yebo. Yabona into enkulu abayenzile. Ayikho epentini, ayikho emasokisini, iseyinweleni. Kuphela ngithe quiet. Kuyawuphumelela intando kaThixo. Hayi ifiso zabathakathi. Uyangizwa baba? Umfowethu bamdubula, umfowethu ongilamayo. Unomuzi, unekhumbi, bathi umakoti akahamba intombazane nje bayithatha leyo khumbi ngathi abayeke ngizomondla umakoti. Manje iyangiphatha kabi lethu mabe. Bezokwenza ingane mfini. Hlala ungakhali mfowethu. Namhlanje zizophuma lezi zinto abazenzile. Wonke umuntu akalule izandla kule ngane. It's a keep on into
Johnson. Khipha man. Nambili. Idliso ke. Nalo selikhipha ngesikhathi. Inwele nikhuphele kuphi? Amasocks niwakhuphele kuphi? Iskipa nisikhuphele kuphi? Khipha. Jesus name. Bandla lithi amen. Shayizanda bukhulunkulu. Glory to Jesus. Qale phansi. uJesu sokuphilisile mntanami. Ebenezer TV. Shalom Christian Fellowship Ministries, under the leadership of Apostle Ipin Ndlovu, has launched an online store making it easy for you to receive your prophetic material at your doorstep. In and out of South Africa, distance is not a barrier. All you have to do is log into our store on www.shalomonline.co.za. Select your product, view your cards, and enter your name as well as your address. Pay directly on our website and your order will be delivered to you. For any delivery problem, call our call center, which is available 24 hours on 087 551 3462. Please double check your address when placing your order to avoid confusion. Be on alert for umama umpostoli inhlabathi engafika nayo kowami umuzi mina wayeseyisebenza.
ngiyalibonga nje ugcobo likababa uNdlovu. Igama lakho lihle Nkosi. Hayi man. Aban. Hey! Phuma nokuyi. Phuma nokuyi. Ngithatha ngekhaya. Angizwa. Kakatsha. Kithi thabela sitsaka tsena. Kithi ketsa yona ngwane. Ukati dule uyena. Ubani next year fasting. Ya. Le gadi tsodie kae. Ngithi itshwa. Hadi tsodie kae. Uye kai. Hadi tsodie kae. Utshwa kai. Yo. Kithi thabela sitsaka tsena. Ke mo hodisitse le tsona. Ka tsama le fasting. Ha una tula makladisa teng. O nyetswe le tsona. Aba holofala ngwana dikentse ka ga senya sa hae le gadi e kae tsena dithokolosi le gadi e kae Lo lizandla zakho kuye. Uyaphuma nomsahlesi. Angozi uyaphuma nomsahlesi. Out. yo Itshwa. yo Itshwa. siphuma siyephi Nibuya phi? sishiwe thina ugogo Nasho ukoko. ugogo sashona kokumahena wathi asihlalelana Niba ngakhi nonke? ngesu7 Nizomenzani? sizomsebenzisa Usebenzani? sizosebenza ngaye emndenini Nisebenza ngemndenini. sizosebenza ngaye emndenini Okay. saphinde futhi Ya. kwanemgodi esihombe sangweni Ya. emzini wakhe Yebo. safaka ikabishi Ya. isigaqa sikabishi esincane esibovu Ya. safaka lapho inaliti Ya. safaka isele eliphilayo ukuthi inyawo zakhe zibone njengoba nizibona zimnyama zinje manje nasikwazi ukuthi sizothi manisusa lento Khipani lelikhabishe niligubhele. Nikhiphe naleselesele. Nikhiphe nalezinali. Khipha. so likhiphisana mhla waqhuma Waqhuma. mhla waqhuma yena lizophumisana Aha. ngesikwazi manje Ngeke nikwazi manje. manje sifuna inyawo zakhe zibone zibhicike Ya. akukho kuzomlungela emzini wakhe Ya. Ngiyalikhipha mina lelisele. nalwamuzi sifuna Ngithi khipha nitoseni. Khipha. Khipha. Ngiyayikhipha noma sengakhipha. Memeza. Khipha. Ngithi khipha. liyaphuma Memeza. laphuma Phuma yini? ngiphumisele Nani okunye? ikabishi selixabukile Inalithi ke. inaliti sithele emgodini Khipha nale naliseni. nazi sisa Angizwa. nazi sisa Khipha. Shela uJesu sami. Beka izandla esiswini sakho. Yithi baba egameni lika Jesu. Lenyoka. Memeza ithi lenyoka. Lengidlayo. Lehlele esiswini. Iyasha manje. Memeza khulu ithi iyasha manje. Phakamisa isandla ubheke phezulu. Uyozwa into iphenduka kanje. Nanso kuyaphenduka. Nanso kuyaphenduka. Unjalo. Unjalo. unjalo Isandla phezulu. awu unjalo Khona okwenzekayo, khona okwenzekayo, khona okwenzekayo, khona okwenzekayo, khona okwenzekayo, khona okwenzekayo, unjalo unjalo ke awubone unjalo baba khona okwenzekayo
Phakamisa isandla shonke shaka. Unjalo ke. Beka isandla ekhanda la. Uthi ngegama likaJesu. Meme sithi ngegama likaJesu. Ilwane amathunzi amnyama aphila phezu kwami ayaphuma manje. Wathithi ayaphuma emzimbeni wami. Ayaphuma njengamanje. Nale mithi abathakathi yaphuma njengamanje. Amen. Phakam. Nangapha baphaka. Nene nabili. Baphakame ebezela kini. Unjalo. Asla ozala ke mama. Sawubona ubani igama lakho? Umfundo. Khuluma kakhulu. Unomfundo. Beka mina nomfundo ngaqinisa ngakhuluma nami. Unomfundo kandlovu. Unenkinga neendlebe. Zinande indlebe. Zibuye zivaleke. Zibuye zivuleke nekhanda. Zibuye zivaleke siphinde zivuleke. Now abheka mina. Beka mina. Awuphinde senza le ndlebe. Ziyavuleka ziphinde zivaleke. Phinde senzani? Zivaleke ziphinde zivuleke. Phinde zivuleke. Yeah. Ungayi ukothwasa. Ungizwile? Ngitheni? Ungayi kothwasa. Bangaka abantu abakutshelile ukuthi umele uyothwasa? Ngathi sebeba u5. Ungayi kothwasa. 6. Ungayi kothwasa. Ngayi. uJesu ukhululile namhlanje. Faka izandla le endlebeni zakho uphinde uyikhiphe. Indazela futhi. Khipha izandla. Wena wangenwa yinto lapha endlebeni uyayazi lento yangena. Yini into yangena endlebeni? Angisakhumbuli. Into ehamba ihamba ngathi yaphila noma uhamba ngathi into kungene inhlabathi. Ungathi khona into eguduzayo phakathi. Kwangena into lapha endlebeni. But namhlanje ngalomthandazo ngikwenzela wona you are free. Hallelujah. Atunenkinga nesibeletho. Kwenzekani ngesibeletho? Sibuye kubabhlungu sibelethweni. Sibanjani? Sibabhlungu isibeletho. Ubathole njani abantwana onale nkinga leyonayo lapha esibelethweni? Nama ngazi kodwa sibabhlungu isibeletho. Asibi ibhlungu siyasinda. Senzani? Siyasinda. Siyasinda. Emva kwenkonzo uzawubona abantu uphi stock? Khanyisa, wazakhanyisa. Bona lo sesiloko nento azakwenzela yona. Into endlebe nento esibeletho. Hlala phansi. Shaya izandla kuNkulunkulu. Glory to Jesus. Anye. Angiphinda ngisho mntaka baba lapha ekhaya ngithi mina ngeke ngehlule lento abakufake yona ngoba ngiyazi mina ufakwe ngabantu lento abakufake yona bayifake ngamaphupho wayidla ngamaphupho lento abakufake yona ingene ngomoya lento abakufake yona ihlele emadolweni lento abakufake yona ivala imali yakho ngicela njengamanje ungilalele umntana ofikela kimi beke ngaphasa esikolweni ngimphuzisa lamanzi wami lawo nawo lamanzi uthe ngiphuza lamanzi waphalaza umnenke kanti omunye umama yena bekathi kunento enyuka kanje uphuzela amanzi lawo waphalaza inwele zomuntu ngicela ukuthandazela wena ke ngicela uvuke ekseni njengoba ngikhuluma nawe vukela khona ekseni ugijimele office uyoqela amanzi uthi uqela ichibi uwaphuza lamanzi ungakahli lutho but right now ake ugijime uye laphana kwitap yakho tap yakho uvulela amanzi uwafaka eglasini njengoba uwavulela amanzi uwafaka eglasini let me pray with you baba ngiyabathandazela bonke ababukele emakhaya
nange omunye akalali, nange omunye uyagula, nange omunye umoya isisu siqhwala umoya, nange omunye futhi kunentuli unehliso, nange omunye izinto zakhe azihambi kahle, izinto zakhe zibophekile, into zakhe zivalekile. Ngiyabathandazela, ngithumela umlilo kamoya engcwele, ngithi mabaphile. Nange omunye uphethwe ikhanda linganqamuke, ngithi mabaphile. Nange omunye inyawo ziyashisa, ngithi mabaphile. Nange omunye umzimba uyasinda ngathi uthwala amatshe, ngithi mabaphile ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Phuza lamanzi njengamanje. Emva kokuphuza lamanzi ngicela wenze sure ukuthi uvuke ekuseni uyoqela ichibi ema-office. God bless you. You are free. Egameni likaJesu. You are free. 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 You are free. Khululekile namhlanje. Phumile lesi. Usile lona besebenza undinga zakubo. Usile lona uqine kakhulu. Amatatiela. Banthathe matatiyela. Yena. Bathe nizomenza. Usekakhulu lona. Bathe nizomenza. Akunafe. Ibalete nimfake yona. Khipeni. Khipeni akafi lo mntwana. Khipha. Ngithi khipha. Asho. Yeba zahamba lapho. Emakatiyela. Awekhaya. Lesamthatha khona. Lesamthatha khona. Awesiyahamba nje. She is free. Shelo uJesu sakhe. Mohlala phansi mama. Hey! Ngiyaphuma la kuyi. Ngiyaphuma la kuyi. Ngiyaphuma la masahlezi. Amizwa. Amizwa. Angimuzwa. Oh, anindawo. Nibangaki nonke la kuyi. Nibangaki. Sibaningi. Anginiswa nibangaki. Sibaningi. Egameni likaJesu. Bandla lithi amen. Anginiswa. iPod. Get iPod ham. Hamban. Get hamban. Hamban. Hayi. Get phuma nuyi. Hayi. Nizomenzani? Nizomenzani? Hayi. Nizomenzani? Hayi. Angizwa? Hayi. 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 Akaphakama. Akaphakama. Amen. Shasha. Lulani isandla senu kuyi. Shasha. Phuma nuyi. Nemesi. Nenzani? Phuma nuyi. Nenzani? Yaphuma. Yebo. Benizomenzani? Nizomenzani? Siyavala la. Nenzani? Siyavala. Emeza bakhulu. Asifuni lutho. Ya. Siyavala. Emeza futhi. Siyamkhitha lapha kulowa muzi. Hawu siyamkhitha. Akaphume kulowa muzi. Siyamkhitha. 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 Ya. Ngiyamchitha. Yebo. Asimfuni. Benza njani bazalwane? Bayamchitha ngamanye amagama bamkhipha. Yabona abanye abantu ophila nabo. Yiba bahamba phansi. Awuthi amen. Lulani isandla senu kuyi. Ubani wena omchithayo? Ubani wena omchithayo? Hayi. Ngithi ubani? Indoda mina. Uyini? Indoda. Waye umchitha? Ha. Angifuni laphayana. Akizwa? Angifuni. Awumfuni? Hayi. Angifuni. Awumfuni? Awumfuni kuphi? Lapha lehlala khona. Umfuna kuphi? Akaphinde kubo. Akaphinde kubo. Lolu isandla sakho. Khiphani into zenu. Khipha. Siyaphuma nje. Yenzani? Wena uhlezi uyikhipha into wena. Khipha.
njalo nengane mekuyafika la Khipha. wena nto uyikhiphelani vele Angizwa. uyikhiphelani Angizwa. uyikhiphelani le nto Wena uyifakelani lento? Wena uyifakelani? uyikhiphelani wena uyikhiphelani hawu Keep quiet. Quiet. Nineke ngikhuluma nani? Nifakelani lentweni? wangithi wena lo yikhiphayo wena hawu Nina nifakelani? thina siyamchitha njena Niyamchitha. Unenzeni azanichitha? akenzanga lutho Umchitha kuphi? emzini akhe Emzini wakhe. thakahambe Nimbangisa ini indoda noma nimbangisa ini? simbangisi lutho kuphela nifuna ukuvusa lo muzi njena mina lo muzi ufuna uve Ini wena la kuyi? ngindoda Uyisihlobo noma umngane? mndeni Umndeni. Uzwa ukuthi impi enkulu esibhekene nayo ivela kubazalwane emndenini. Anithi amen. Ngizonibeka izandla ene ngizobuya mhla ka 20 April. 20 April ngizobuya. 20 April. Khipha into zakho. Khipha noma sekonto. siyaphuma baba Khipha. siyaphuma siyaziziphumele Seniphumile. Shalo. amen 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 Shalom Christian Fellowship Ministries, under the leadership of Apostle Ipin Ndlovu, has launched an online store, making it easy for you to receive your prophetic material at your doorstep. In and out of South Africa, distance is not a barrier. All you have to do is log into our store on www.shalomonline.co.za. Select your product, view your cards, and enter your name as well as your address. Pay directly on our website and your order will be delivered to you. For any delivery problem, call our call center, which is available 24 hours on 087 551 3462. Please double check your address when placing your order to avoid confusion. Be on alert for scammers. Only use websites which is mentioned above. Shalom. The struggle is over.